Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalephu sishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, umshana wakofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMagwiyana uMagwiyane kaVaphi, uVaphi kaNokhona. Kanti ke nanamuhla ngihambi ngedwa ngihamba nomne wethu uSbhozabhoza uMakhosi uMadida. Mne wethu angikubingelele ngikwamukele ku channel yethu enkulu. Yebo njalo kodwa mne wethu hayi ngiyaphila nami. Jabula ukuthi siphinde sibonane kulolu suku la namhlanje. Mne wethu nathi siphikile siphilile sisawufaka siphinde siwukhiphe futhi umphefumulo. Sifike ku100 senza nje. Hayi ngempela mne wethu kufanele ukuthi umuntu akhule. Siba makhehla uyabona. Shintsha diet nje manje ngiphuza amanzi kakhulu ufuna ukuguga. Hayi mina ke ngobile ekhehle linenkani kakhulu ke mina. Hayi ngobile ekhehle linenkani kakhulu. Hayi ngempela ayifasiguga. Hayi mina ngifuna ukubayile lokhehla lelaziwa ukuthi linenkani lapha. Alithinto mina ngifuna ukulapha ngize ngilale ngesizwe ngikhombe ngithi thathana babafana thathana. Wemne wethu ngaphambi kokuba singene esihlokweni sami ngesizathu sokuthi i-channel iyakhula. Ngike ngithanda ukuthi umuntu uma efikile la kwempunga yesintu azichaze ukuthi usebenza kanjani ukuze umbukele obukele kucace kuyena ukuthi lo muntu okhulumayo uyini uyabona. Hayi lapha ke mbukeli mina nguSbhozabhoza kodwa kahlahle uMakhosi Madida isangoma lesesithwasile. Ngokuhlala ngisemkhambathini enkanyezini ngaseMaritzburg lapha ke ngilaphela khona kwekhaya kuyahlolwa ke kodwa ke akuqhathwa kodwa kuyahlolwa nje kuthola usizo kusizwe lapho kusizwa khona yona indlela yokusetshenziswa impande ezihlazekile lapha ekhaya ke kuyasizwa nje abantu uhlolo nje abantu bephila inkosi yami ngilabo baphila ke ungeke phela ubasize kodwa nje iningi labo baphila. Mina Madida ngumuntu mina owembethwe kakhulu zithunya. Izithunya ezingembethe ziyakhuleka Madida. Yebo. Uma zikhuleka njengoba zingembathile mina nami lokho kungenza ukuthi umuntu okwazi ukudonsa abone ukuthi akhona amandla okukhuleka ngoba abantu abangembethe babantu abanamandla okukhuleka. Eyami into Madida abantu abaningi ibibadida kakhulu bebethi mabebona amajazi ekufanele ngibe nawo bebona imbala yawo bese bacabanga ukuthi mhlambe kunobiyoni kanti mina yaseNazaretha nje isithunywe nginaso nginomuntu mina oyinazaretha kumina ngaphakathi engisho ukuthi lokukhuleka engikhuluma ngako nalomuntu engikhuluma ngaye uyinazaretha. Kodwa lokho Madida akungenzi ukuthi emqondweni wami bese ngicabanga ukuthi imithi ayisebenzi. Imithi iyasebenza. Yebo. Zikhona impande ezisebenzayo ezihlambulukile. Yebo. Kukhona la ngiyakhona Madida. Njengoba ngikubizile Madida kunento engifisa ukuzokubuza yona. Mina njenganomuntu osebenzisa izithunywa kuyenzeka ngibhekane nenkinga enjalo bese umuntu kube ukuthi ngiyamelapha ngaleyo ndlela engizomelapha ngawo ukuthi ngimhlahlele ukuthi akenze nje enze nje. Ngesizathu sokuthi inkinga zabantu azifani nabantu abefani abasuke bedinga usizo. Kunomuntu Madida othola ukuthi ekhaya kubo kukhona inhlambuluko ekwakufanele yenziwe ukhokho. Okhokho yabehlula. Omkhulu nabo yabehlula. No baba babo nabo yabehlula. Isizovuka kubona.
izinto ezikanjalo mina kuyenzeka umuntu ngimtshele ukuthi hayi ake wenza ukuthi ukhohle leyo manje namuhla into eyenza ukuthi ngikubize Madida ngifuna ukwazi ukuthi umuntu ofana naloyo ekukhona izinkulumo ezithile othothi zehlulwa khokho bakhe nomkhulu bakhe kodwa manje sezivukela bona mazibavukela bese zibavalele izinto okukuthi njenganomuntu ophatha amakhambi emvelo adalwa umkhulu womkhulu awunawo namakhambi athile okanye impande ezithile ezingakwazi ukulekelela umuntu onjalo ukuthi lezo nkulumo zakubo ezikhona bese Madida zingambambi ukuthi impilo yakhe iqhubeke phambili ngoba njengoba siphila sabantu emhlabeni siyadinga ukuthi impilo yethu iqhubeke phambili sikwazi ukwenza izinto sithole namandla okulungisa ezinye zezinto ezisemsamo angazi ngizwa kahle hayi ngizwa kahle futhi le ndaba oyithintayo ibalekile iqedile imizi kunjalo ngoba kahle kahle lento usiko likhona lubekiwe labe obabamkhulu abafiki bafica indawo bathi ayisokwakha la senza kanje siphile kanje wena ufuna ukuphila la uzolandela la kwase kusondela ihlahla ke zizosiza ukuthi mesehluleka silungisa kanjani kukhona indaba ongeke wayilungisa wena ingane kunjalo kukhona indaba okuthiwa ayiphuma ingane kukhona indaba ukuthola ukuthi ithi qala ukho iphela ukho ibahlula abadala misivuka kuwena kukhona ihlahla ezabekwa ukulungisa indaba enjalo muzobuka ihlahla kuyinto esiza thina ngisho ukuphefumula sewuthola khona umoya amanzi sewuthola khona umoya so kunento eyikhona ukuthi zisize esize ngisho even spiritual ngokomoya ngoba mangabe kunenhlambuluko endala inhlambuluko ayikho into ebalekile ngenxa ukuthi uwazi ukuthi yaqala kanjani hayi mangabe wena le nhlambuluko yakho ungazi yaqala kanjani uzoyilungisa kanjani uzoxolisela umuntu ongenzanga lutho ngeke asithi manje siyalamana uthe usudla amambawu wafike wangidusha wathi wena ukuthi ngisukume mina ngenxa ukuthi ngidala uyangeyisa ngushaya mhlawumbe mase ngushaya ukhiphe ihlo egcineni musuxolisa wena uqala ukuthi uxolisa mina ukuthi ngakhipha ihlo ingasaqala ukuthi iqala lapha yabo le nhlambuluko sesegejile kunjalo so kunemithi ke ebakhona echitha izinkulumo enjalo mengabe ifikele imithi leni uyisebenzisa ubika ngendlela oyibika ngayo la ukuthi ngeke phela ngilaphe kodwa uyayibika ngendlela oyibika ngayo lapho wena ophahla khona mabe uphahla esibayeni uyesibayeni mabe uphahla endle ukhona indlela ubika ngaso ngesilwane mase bakhona impande ke manje eziyosetshenziswa ukuthi ziwuchithe le nkulumo lezi nkulumo ichithe mamba uyibambile lento leni iqhubu nani uyalichitha musu uyageza ke manje uthi ke laba abasabambile angithi ubona mathe kukhulunywa into emdala ethi yayiphela lento khona wena usukusabambile kunjalo khona umuthi wakhona ke ogeza ngawo ukuthi akuthobe inhliziyo bededele lento idlule lento futhi masemva lokho siyalihlunga ke idlozi ukuthi ngoba senginibuyisela ngaphakathi ongakayiba osabamba inhliziyo sengenza umsebenzi ongaka ngicela ngangeni la ngishathi ubaba wakho noma ubani umngenisa umuntu obamba inhliziyo la kunjalo ngoba phela manje abantu phakathi kweceke bazogcina nabo bebavelana inhliziyo ayithi uyayibona lento eyinkulumo khona izinkulumo zabantu abangasekho kube khona izinkulumo ethi abantu abaphilayo asithi singabandawonye kunezinkulumo zethu sisodwa simonelazana zona ukhona futhi umuthi waloko ngoba mangabe mina nginezinkulumo ngawe ngeke uye phambili sisodwa ngobani uyothi noma uyaphambili ugcina sengena ihidluze ngenxa yezinkulumo zami nabazogcina ngiyesangomeni esingekho strong esinye mfene sitshela ukuthi usibani wenza ukuthi semsukela lesangoma sesibone something shiny imali sesiyavuma nasesekunika imithi wena sekuqhatha nedlozi ngoba mina ngakwazi ukunika umuthi ukuqhatha nedlozi ngithi usibani wenza ukuthi idlozi lize nalo liqala manje lifike wena lesakhuluma ngoba manje sekunezinkulumo ezimbi kuwena khona nemithi yokuqeda lezo zinkulumo zabantu abaphilayo efanele iqedwe nazo mhlambe Madida omunye umuntu uzobuza ukuthi uma mhlambe sengizisebenzisile le mpande zokuqeda le zinkulumo ezazikhona kokhokho bami inhlambuluko yona izobe isadingakala yini angithi siqalela ukuthi inhlambuluko esingayazi iqhamuka soyenza kanjani so mina ngiyoqeda lezo zinkulumo phela inhlambuluko ukuthi usibani uvale inhliziyo ucasukile usibani uthi ubani wangishaya mina ngiyothi mina ngoba ngiyazi
angithi uzofike ngikhulume lapho kulomuthi uthi yazi bogogo bomkhulu kunento lapha esilokhu ivuka lapha ekhaya ngangingekho angiyazi ngiyafisa ukuyilungisa kodwa ngiyazi into engisho mina ngithi angiyichitha lezi inkulumo. Uyazi Madida uma sisakhuluma kanje ngiyafisa ukuthi ngidlulela ngoba ukhona umbukeli oke wangishayela ukuthi angisazi noma sakusayithinta into enje kodwa ngoba naku sekuze kwavela kunomuntu la Madida othola ukuthi washonelwa yisoka. Uma shonelwa yisoka na kanjani unali ithunzi elimembethe lalelo soka. Njengoba ke manje nalomuntu eshonelwe yisoka kubalekile ukuthi agezwe kodwa manje akazi ukuthi uzophuma bheke isoka kalast la ku. Wezwa lo ngizwa nangu ke manje naye Madida isimene sifana ngoba phela akusho ukuthi njengoba engazi ukuthi isoke la kuphi sekufanele ahlale nalelo thuzo nakhona futhi zikhona impande ezithile ayithi nje njengamanje ke lapho ke sokuyahamba ke manje kuyogezwa ngempande ngoba phela ngishilo ukuthi izihlahla zizosiza thina usiko lukhona ukuthi kwenziwa kanjani kodwa alwenzeki lezi izihlahla ke sezosiza thina ukuthi ke silungise phela manje sokuyahanjwa ke lo muntu ke uyogeza kahle kahle uyomtshela lo muntu uthi hayi sibanibani usuku welizayo nama ngikwazi aku ekhaya sasingafikanga lapha wagcina mhlawumbe ngazothi ekhaya la phela khona amadoda amahumusha thothi lapho nje unomndeni wakhe la edrobheni unomunye emakhaya lo semakhaya ukwazi la gcina ungazi so manje khona indlela okugezwa ngayo ke futhi ke neimpande zakhona futhi ethi bese ngugezisini asusele ethunzi leli thuzi nangu ke Madida omunye mnewethu akufanele na ngimshiye lona ke na Madida wayekade ethandana impela nomuntu uma wayethandana nomuntu lo muntu washona kodwa manje njalo umelele ebusuku uyamphupha lo muntu kwesinye isikhathi akamphuphi uyambone ngena eze kuyena kwesinye isikhathi baze bembathe ngisho kwembanda naye loyo angakwazi ukuthi alithole hayi phela manje faka ukukhulunywa nayo le emkhulula phela manje futhi lapha khona yena usavalelekile othandweni ngathini lento ayithi yabona umuhu ayithi ubona umuntu umeshonela emgwaqweni uthiwa kalando kunjalo ngoba umoya wakho uvaleke kuleya ngozi futhi lento ugcine seyithanda uyoginqa nabanye so manje kufanele ekhishwe kulonto ukuthi thina sobabili asathandana sohloniso ukufa sofile hamba ke uye kuphi nonza sishadile mhlambe angakwazi umthazenzele njengoba uyichaza kanje ukuthi uzogcina ngokukhuluma kanjalo noma mhlambe ziba khona nezipande ezithile ukuthi naye megeza wona Madida angasakwazi lo muntu ukuthi abuyele kuyena ayithi umuzolalela amagama ezihlahla amakhehle eyayihlaniphila abantu abasemandulo khona nje uzothi mayime umuthi njalo lo uthi mawume wena ayithi ayibona kunemithi yakhona emele lokho uthi ya manje simsusa kanje simenza kanje simenza kanje simgeza kanjani ngoba kufanele lo muntu manje esuswe bese yachazelwa etshelwe ukuthi hayi mina nawe aseyonto eyodwa etshelwe futhi bese ngithi manje kuyinkulumo lento lokho ebuya kufanele manje uphinde geze thoba inhliziyo phela manje vuma ukuthi usefile futhi evuma ukuthi engikhulule ngiqhubeke nabanye ngoba ngisaphila into kanjalo ilungiswayo. Buka nompunga yesintu TV musuku sivumela ukuthi sigeqa amagula ngoba vele asemuki. La besikhuluma nomnewethu Madida esifundweni sethu sanamuhla ukuthi kuyenzeka phakathi kwekhaya kube khona izinkulumo ezindala othola ukuthi zehlulwa khokho uthola ukuthi impilo zethu thina esiphilayo zibambekile zimile akwenzeki lutho akusho ukuthi leyo nhlambulo njengeyayibadi behlulile wena isekho indlela ongakwazi ukuthi uphume kuyona lezo nkulumo akhona amakhuba lathile okanye impande ezithile zokudlula kulezo nkulumo besimpili kwazi ukuthi iqhubeke iye phambili ngoba ngempela awukwazi ukuthi uzokwenza inhlambuluko ungayazi ukuthi iyayikade isuswe yini leyo ngqabano leyo uma ukuthi kade kuyingqabano udinga ukuthi wazi ukuthi uma ukuthi kwakade kunengqabano iyayikade iqale kanjani. Ngiyacela ukuthi ke inombolo lezo zibona uma ukuthi kukhona la ufisa ukusizakala khona na ufisa ukucaciseleka khona umthinto umnewethu uMakhosi uMadida sesiphetha umnewethu ake sibakhumbuze ukuthi uMadida utholakala kuphi. Hayi uMadida uthola le ndaweni bayise eMgungundlovu Mkhambathini endaweni yasenkanyezini lapha ngitholala khona kusentabeni nje ngosami efanele umuzo ufika ekhaya isifuka sibe kuqina uzohamba muhamba ngenyawo ungcono ngisho nemoto uyakwazi uyiqhamusa emuva kodwa inyawo ayibahamba phela nginika ithuba ukuthi uma ufikile ngithi nje uhlale esigodlweni udonsa amandla ngizobe ngikubona ba kuyahanjwa lapha ngitholala khona ke ngisangoma bangabe ngishilo ngiyalapha ngiyabhula ngiyahlola bese ngisiza abantu ngcono umuzo ufika ekhaya ngathi ungangifonela
ube nesiqiniseko ukuthi ngikhona kubhlungu ufikele ekhaya ufikela mahala. Uyazi ngenkathi ngiye lapha kwaphuma uphila kunomuzi engawubona lapha. Ngathi mangidlula kona lo muzi ngihamba nenye insizwa. Ngayitshela ngathi yabo kulo muzi lo yabaganga lapha. Ngathi bayaganga lapha kulo muzi. Asingabe sawusho ke le. Asiyeke kanjalo. Ibambe kanjalo. Kulungile. Bukela impunga yeSilo TV. Asibonge kakhulu ukuthi niubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi niudlulisele kwabanye abantu ngoba nakuwona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Hey, Tongo Nami.